zonke iy'ndawo ney'ndawo lapho kuthe khona ngafinyelela khona le video. Ngiyabingelela. Igama lami nginguSithembiso Ngubakandlozi. Engikuphathele zona manje zime kanje. Umlingisi wodumo lwanamhla kwe-Generations kodwa sengu-DJ uThulisile Tholiphipho Ngola ugunyuluke ngokumenza angabi nabo abantwana nangempilo yobukhazikhazi ebuntofontofo ayiphilayo ngemali yakhe. UThuliphi uthe uphendula laba abamsola ngokuthi uyiswe yisoka lakhe uDJ Maphorisa ukuyokhukhumalisa izinqa namabele eBrazil naseTurkey mumva nje. Uthe lobu buhle abantu ababubonayo obemali yakhe. Mayelana nokungabi nabo abantwana, uThuliphi uthe usasijabulisa ngoba yena uzikhethela ukuthwala izikhwama kunabantwana. Kanti wembukeli uthe akaze wahlala ebhanoyini lapho kusuke kunawo wonke umuntu futhi akakuxegi lokho, kodwa ufuna abantu bakuqonde ukuthi usuka kude nempilo yobumnandi. Uthe ngisho nonina uyazi ukuthi uma ehamba nabazali bakhe akasebenzisi nanoma yini engekho ezingeni. Eqhuba uthe okumxakayo ukuthi uma unendoda abantu bayamanisa impilo emnandi naleyo ndoda ize inconywe nangempatho. Uthe inkinga yakhe ukuthi akasiye umuntu okhonze ukuchoma ngezinto anazo, uma engenza njalo amathe angabuyela kwisifuba kubantu. Uthe ngangiqala nginikhombise ingathi yendlu engihlala kuyo, yeka indlu ingadi nje, angikangeni endlini nginikhombise izimbali zami. Udonse abantu ngendlebe ukuthi bayeke ukumbuza ngomzimba wakhe ngoba abangeni kuwo ngoba akaze wacela uvo lwabo ngabo. Mbukeli, bekuyizona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Beka uvo lakho ku-comment section. Ngizokubamba kwenye ividiyo elandelayo. Sengiphuma kanje, usale kahle.